Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Ngifuna manje ukuthi nje ngikuzwise amagama umele ngabe usuwajwayele noma azovela kakhulu uma wenza izibalo zama-angles. Ngifuna ukukwazisa ngegama i-acute angle. Ngifuna ukukwazisa igama ngama-right angles. Ngifuna ukukwazisa ngama-obtuse angles. Kuzosiza ukuthi usaqala nje ukwenza izibalo zama-angles uwazi lamagama azokusiza kakhulu. Ngizokudwebela nalana eceleni ukuze ubone ukuthi uthi ubuka nje umdwebo othize ubone ukuthi hayi i-obtuse noma i-right noma i-acute. I-acute ke uyayibona ijwayele ukuba ukungavuleki kakhulu phakathi nendawo. Base ngidwebe futhi nangala ngaba yini ama-acute angles lawa. Ngobani awavulekile kahle kakhulu. Imigqa yawo ayivulekile noma imlomo lana ayivulekile kakhulu, ikhala asisiningi phakathi kuyona i-acute. I-acute ke ijwayele ukuba ngaphansi kwa-90 degrees. I-angle ke le isuke ngaphansi kwa-90 degrees, isikhathi esiningi isuke ingavulekile kakhulu, siyibiza nge-acute. Athi ngizama ukudwebela i-right angle. Phezulu. Nansi ke right angle yethu. Nayo ke i-right angle ijwayele ukuvezwa ngophawu nalo. Onje kwesinye isikhathi kubuye lube ngathi lizama ukuba isikwelenyana kanje. I-right angle ijwayele ukuvezwa ngalolu phawu ke. I-right angle ke isuke kuyi-angle ewu-90 degrees. Uma i-angle ewu-90 degrees sibiza nge-right angle. Uzojwayela ukubona ke isithombe esinjengalesi noma umdwebo onjengalona. Ngifuna ukuthi usheshe ukukhanyele ngokukhulu, usheshe ukuthi i-right angle lena. I-right angle lo osuke uyibona. Injani ingu-90 degrees. Awuthi bangase kuthiwa mhlawumbe ngidweba la. Azophuma ama-right angle la naye azophuma nje abe u4 ama-right angle ngapha. Ngoba uyabona ukuthi nanku line wethu nanku omunye uya ngezansi. Uyabona ukuthi lo oyaphezulu usuke uqonde ngqo. Kodwa lo yangezansi uya ngokugwegwa kancane noma uyowela ngaphansi kancane. Uwona ke sibiza ngani ngama-right angles a-90 degrees. Bona kumehluko phakathi kwe-acute angle ne-right angle. Ubukisise kahle, balele futhi la u-90 degrees. Ubukisise kahle ukuze ungalenzi iphutha ubize i-acute angle nge-right angle. Ngizama ngikubhalela nangempawu lana za less than, baku-less than 90 degrees. Mhlaba sithi uthole i-angle ya 76 degrees. I-acute ngoba ingaphansi kwa-90 degrees. Kanti ke right angle isuke ingu-90 degrees. Angithemba ukuthi ke uzothi uyibuka le midwebo yami yombili kucacile kahle ukuthi kanti ngikhuluma ngani, nanokuthi ke usheshe ukukhumbule mhla uwenza izibalo ezizokuvezela ama-angles acisha benjengalawa. Ngizama manje ukudwebela i-obtuse angle. Yabona i-obtuse angle ihluke kakhulu kune-right angle, iphinde futhi ihluke kakhulu kune-acute angle. Uyayibona ukuthi i-obtuse angle ivuleke kangakanani? Bufika lapha nje bese ngidwebela nje umugqamo lo usungususayo. Ubamba lapho ungavula i-right angle, kodwa ke asenzi njalo. Uyabona ukuthi i-obtuse ivuleke kakhulu. Ngakho ayifani nakancane ne-acute angle. Zihlukene, ziyahlebana, zibhekene, zomakhelwane ababukanayo, ngapha mncane ngapha mkhulu, abafani, bayabukana. Uyabona ukuthi i-obtuse angle inkulu, ivule umlomo wayo kakhulu noma imigqa yayo ihlukene kakhulu, isikhala esiphakathi nendawo sivulekile kakhulu. I-obtuse angle ke ijwayele ukwenziwa ama-degrees angaphezulu kwa-90. Ingakho ngikubhalela uphawu oluthi greater than 90 degrees. Okusho ukuthi ingaba u-130 degrees, ingaba u-95 degrees, yabo ivulekile inkulu kuno-90 degrees. Awuthi ngithi ngizame ngapha ukudwebela isibonelo. Yabo ukuthi acute le ngobani isikhala sivuleke kancane.
ngapha emaceleni phezulu uyabona ukuthi sekuvukani i-obtuse ngobani ngoba isikhala esivulekile lapho sikhulu futhi uyasibona ukuthi singaphezulu kwa-90 degrees nangapha ungathola ama-obtuse uyabona angithembe uyakwazi ukuthi njengoba uyibona i-right angle uyakwazi ukwenza umehluko kwe-right angle uyakwazi ukwenza umehluko we-acute angle uyakwazi ukwenza umehluko wani wama-obtuse angle angithembe kuzokusiza kakhulu ekwenzeni izibalo zakho zama-angle zibe lula